Umbatho wokuqala bekufanele ama-seniors akhe athumele omunye umuntu because ngine case mina ekufanele ngabe ngine protection order against wena. After threatening me izolo and threatening my son, utshela amaphoyisa eze kubuza ukuthi ubani yena lo mfana okhuluma emva kwami. Uma ikhumbuza ukuthi ephoyinti wamhlukumeza kanjani efike nabameli bezokhipha amasosha. Wena Mbatha waqeda wamthreatenisha that day ungamazi nokumazi ucabanga ukuthi uboshwe nabantu ababoshwayo. After police station yakho sesikhulumile naye yathi amasosha asiphumeni ayikho into esiyiboshele. Ngathi asikwazi ukuphuma because wena wagqoba amasosha lapha eCity Hall uPro wamgqoba ngethayi leli elikhulu elingaka walirola phe kwabo wambulala akaze ifamily they are witnesses. Emva kwalokho ngithreatenishile mina izolo. Wawungithreatenishile last time. Abantu bekhona bonke bebekhona nami. Baze bakubuza amaphoyisa ngesikhathi ugibela phezulu uthi abashona ukuthi batheni konje izolo. Ngifuna ukuphotha amagama akhe exact. Uthene egibela phezulu. The order akayikhipha nase Elwin Court uthathu. Bathi abesifazana banika ama-shotgun. Umbuzo wami ukuthi ngoba ngiyashifana nini. Mawufike wathafandi wena wafika namakhamera u2 kanje. Wafika namakhamera u2. Ayathi bayashuta ngoba ukhipha i-order. Ayayakhipha ikhamera masebenzi ukuthi bayazana enkulu lapha sivuthama ama-paper spray. Again, the point you did the very same thing. We had cameras, which was the reason to invest more. Kulama cameras angakwazi ukuwabona. Which was the reason ngoba nanthathela abantu bonke nifika ne-SIU ne-NIU over 600 amaphoyisa ezele mina nginedwa ngowesifazane. But you don't have state resources okukleana la. Aninawo state resources okubopha ama-drug dealers. Ngithi-ke Mbatha mina before ukhulume nami akuzokhuluma wena ama-seniors azothuma omunye umuntu ngoba wena nguvundela i-case specific eqondene nawe. Get someone else ngoba umthetho mawuhluleka ukungiprotecta. Wena uma ngabe uhambisa i-protection order kumuntu usuke ngavumelekile ukuthi sidibane endaweni eyodwa mina nawe. Umthetho wakho loyo. Phela kwalokho ngibiza ngobaby wena. Phela kwalokho ngikukhusha ngaye. Wamtshela ukuthi ufundile wena. Uyabazi ukuthi umntwana ngesizulu baby ngesingisi. Mase ngikubuza uthi umntwana kodwa uthi hello baby kimi. Uma ukhusha sibenda ngosifazana indoda. That's why uGeneral Mkhwanazi ngizombuza i-case yakhe noSenzo Mkhunu bila umulwa yimi iqatshana la KZN ngizombuza uGeneral Mkhwanazi because nishuta every time nikhona. There's evidence yayo yonke abashane nigenze nsukeni wenza ngilithandile iphoyisa la izolo la manje kuyo yonke lemkhuba benhlale niyenza belwabhekisa phansi amakhamera and unisayivile lo ayizolo because specifically njengoba idrophiwe i-case yakusibopha kwakho umuntu osibophile kufanele ngabe ubhala istatement ukuthi usibophelane. Inkantolo ifike yathola ukuthi wafa ngo-2018 ummeli wakho seganga ngoba kudla u-29 million wama-flat ogogo lapha kodwa angaqedi uzeke ima ngithi futhi ngizothi uma sengiqedile vele ngokukhuluma bakuzofanele ujike uyobiza seniors ngoba ngikhulume nabo. Ama-seniors akho every time ureporter amakhamera asuke kuphi because ane-evidence yonke yokuphula umthetho. Why would you not press us to shoot us if there's a little put umthetho? Akusiwo umthetho lokho okuphulayo. Ngoba wena iphoyisa afanele ngitshela ngisuka lapha mina ngisusa emsebenzini wami. Nethimba lakho lapha. As we speak in prison prepare you warrant of arrest ne-charge sheet ukuze kuboshwe mina. Niyakhohlwa ukuthi la emaphoyiseni kunabantu engibaphethe mina. Amasosha athe ma-integrate afakwe emaphoyiseni, afakwe emasosheni, afakwa koPrasa. Ngisigebengu engidubulana naseyibamba inkunzi kade kwamasosha asayizigebengu awo the safety yamasosha ngiphethe the intelligence esekhuleta la kunephoyisa khona nesosha before ngiphume ngizosengazi because sinamasosha thina report and report njengamanje imina ngicommanda amasosha kule program
ye-traditional policing engihlanganisa no-national minister no-general wakho. Njengamanje this case is above you. Angisakwazi ukukhuluma nawe mbatha. Mina ngulindele uyabona le ncwadi eqanjelwe ngawusenzo mkhulu kwathi uyibhalile ukuze ku-investigate uGeneral Mkhwanazi. Sekuzofanele babhalele ukuthi wena u-IP Dawudile nawe personal. Wena bazakwenu bazothelwa amachaphazelo because vele nabo ba-participate. Ngoba njengoba senza i-claim 7 months after siboshwe ngahlala 21 days owesivile. Ngabatshela ukuthi sebefikile abameli bami wawukhona ufakazi lokhu ngikhomela wathusa ingane yami wathi kuyona. Sengithatha amafoni ami nathi your seniors, the very corrupt CR1, I'm a police station 43 from Mkhwanazi up to Verelem. The dark kingpins, the drug lords. Uyamazi lo muntu oboshwe lapha wesivile oyi-kingpin wesifaza lutho uboshwe nini? Uyamazi umkhizi lo General Mkhwanazi ade semdefend. Ubuwazi ukuthi mina ubusukhohliwe ukuthi mina ubungifake wesivile ngaleso sikhathi. Ubusukhohliwe ukuthi ungifake wesivile. Senginjinje kakhulu. Kulungile wenza kahle walinda kakhulu. Usala ngibe ngiphoza. Hawu. Ungangithatha ama-order kuwena. Bukani. We are moving voluntarily. Manje uzohlehla kanjani nje umama nje obehamba ngenduku? Akaboni. Siyabonga Solezwe. Bazisa abantu, this is what is happening.